Senkizwi. Balibele ingalo zami maskandi. Phela ingoma iphume engalweni. Eh showtime. Ehene. Eh. Hayi man, naku ukhuluma kusukile ngempela ke manje ukhuluma. Ubani sisukhuluma? Sibona umfokanene lapho uBig Zulu eh, encoma umsebenzi wakho. Wabuye futhi wathi hayi yena akakunqeni impela ngequpha akakushaya kulahle phansi. Ngiyawuthola umlezo kaBig Zulu. Ngizoqale ngibonge nje ngokuthi nangu uyekhuphula ingoma yakithi uyayivuma kodwa mina ngiphika ukuthi ngeke ngibone la. Hayi mina ngabambe ngeke nje bese eshila ngilokothi usengilokothile. Ngithi mina khuzani mfo Mpungose. Nani ngqwele zonke kamaskandi ngiqhubeni manje sikunise kuBig Zulu. UBig Zulu akakhomba isigcawu. Ngifike ngimgenqe ngimuyise ngimkhombise ukuthi ngiqhathe engqweleni mina ngeke hayi namhlanje. Futhi ngimfuna manje useleyithi man Big Zulu. Big Zulu. Big Zulu. Uleyithi Big Zulu akeze manje. Yeye uBig Zulu akeze manje. Hhayi-ke ngane zakwethu ngithemba nazizibonela ukuthi angenile amanzi ngomsele laphana insizwa uthandazana umfo kaMncolo be uthi uyayi-accept i-challenge laphana eqhamuka kwinsizwa uBig Zulu ke ngenkathi elaphana esho laphana amazwi ngenkathi encoma nje album yakhe elaphana ke uthandazana Mncube ukuthi ngempela ngempela uyayivuma ingoma kodwa yena ayi cha ngeke azalibona elidlalayo laphana ke na insizwa naye isivukile impela yazibongela laphana ukuthi iyabonga nje ukuthi bapromote umculo wakhe nanokumncoma nje khona abalizwe kule ngoma kodwa naye ke uyayifuna i-challenge impela ku-Big Zulu ukuthi ke bake badedelwe laphana enxenxe lokhuzana ukuthi ke akamcelela uBig Zulu ukuthi ngempela ngempela akamzame beke bahlele usuku laphana ke ziquphulane nje mabala laphana ke zichuthane nje ke zihlabana amalunda laphana zingalanyulwa umuntu. Ngane zakwethu ke wona umdlalo omuhle laphana esiwubonayo nje nangansizwa engicathi appreciate indlela abayenzele yona laphana ngenkathi bancoma i-CD okanye i-album yakho. Wena ngakuthini kwakho ukuphawula? Akahlala comment section kangizwe lwakho uvo ngalolu daba.